Akanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Igama likaJesu lona liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Liphakanyisiwe leli gama, liphakanyisiwe emazulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Liphakanyisiwe leli gama likaJesu. Sithemba lodwa yilona elikiwe ebantwini, linamandla leli gama nangaphansi komhlaba. Liphakanyisiwe leli gama, liphakanyisiwe linamandla leli gama nangaphansi komhlaba. Sishigame lithi gama likaJesu, gama likaJesu, gama gama likaJesu, Jesu, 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 gama liyanganelisa igama likaJesu, liyanganelisa kanele ngalo, liyatabelela ngalo. Liphakanyisiwe emazulwini leli gama, sishigama likaJesu, gama lakho Jesu limnandi, gama
Shikama lika Jesu, kama lako Jesu, kama lako, kama Hallelujah. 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 Praise the name of Jesus. Siyabonga Baba egameni kaJesu. Siyabonga sithandwa sokuphila kwethu. Sibonga lo musa nothando senzela lona. Siyabonga sithandwa sethu. Sibonga amandla egama likaJesu. Sibonga amandla aphuma egameni likaJesu. Baba yiwo lawo esimi ngawo namhlanje. Yiwo lawo Nkosi esithemba wona egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Baba wethu osezulwini. Siyabonga sithandwa senhliziyo yethu. Father, we thank you in the name of Jesus. Siyabonga Baba. Siyabonga Jesu. Siyabonga Baba. Hallelujah. Hallelujah. Ashayeleni uNkulunkulu izandla kakhulu bangcwele. Hallelujah. Sisemi kanjalo bangcwele. Ngizocela incika kaNkulunkulu Baba uDimba asihole emkhulekweni bazalwane. Njengokuyala kwezwi likaNkulunkulu ukuthi kumele sikhulekele izwe esikule egameni likaJesu. Kusezweni likaNkulunkulu lokho asenze inqubo yebandla kodwa senze izwi likaNkulunkulu alibonge igama leNkosi. Sicela ukunikela kuwena Baba egameni likaJesu. Amen. Ngicela sikhuleke sonke. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, mnini mandla wonke, nasekuseni siyabonga Baba ukuthola leli thuba. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, njenganebandla Nkosi yamakhosi kuba sime esikhaleni sizophakamisa igama lakho. Sikhulekela Nkosi yamakhosi izwe lakithi South Africa, mnini mandla wonke, siyakhuleka kuwe mqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Sikhulekela Nkosi yamakhosi abaphathi nini mandla wonke, iziphathi mandla zonke eziphethe izwe lakithi. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, sikhulekela ukuba intando yakho Nkosi yamakhosi okhulume ngayo ukuba yenziwe emhlabeni njenganalokho yenziwe emazulwini. uNkulunkulu wethu onamandla wonke kube yilo ephilayo phezulu kwezimpilo zethu nini mandla wonke. Siyabonga ke Baba ukuthi ezintweni zonke besingaba nazo uNkulunkulu wethu onamandla wonke izwi lakho elisiphilisayo. Baba sibonga ukuthi inkazimulo yakho akazi wayisusa phezulu kokuphila kwethu. Hambela ke Nkosi yamakhosi abantwana bakho babona amandla wonke obabeke emagunyeni. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke ukuthi awukaze wasenzela uNkulunkulu wethu onamandla wonke ongaphansi ongayona intando yakho. Siyabonga mqalisi nomphelelisi wezinto zonke ukuthi uthe ukukhala kwethu masikhala kuwe uNkulunkulu wethu onamandla onke uyakuzwa ukukhala kwethu. Sikhalela Nkosi yamakhosi ukuthi izwe lakithi babona amandla onke lizwe senkambisweni yezwi lakho okube Nkosi yamakhosi intando yakho ukwesaba wena mnini mandla onke uthe kuqala kokuhlakanipha babona amandla onke. Siyabonga ukuthi ezintweni zonke besingaba nazo sinawe mnini mandla onke. Siyabonga mdali wezulu nomhlaba, sibopha yonke ke imimoya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, sibopha umoya wobubha, sibopha Nkosi yamakhosi umoya wokubulalana, sibopha Nkosi yamakhosi zonke izimo ezingahambisani nentando yakho
egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Khulula Nkosi yamakhosi amandla akho phezu kokuphila kwabantwana bakho. Siyabonga Baba ukuthi uzosenzela lokhu ngokuba uthe uma sicela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha nini mandla wakho yakusenzela. Hambela ke Nkosi yamakhosi amazwe aseongamokhelwane bethu. uNkulunkulu wethu onamandla onke lapho kusaphakanyiswa khona elakho igama. uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuthi zonke izimpi ezikhona uNkulunkulu wethu onamandla onke kube ukuthula okukuyo inkosi uKristu Jesu phezu kwezimpilo zabo. uNkulunkulu wethu onamandla onke umhlaba wonke siyawukhulekela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uba ukuthula okukuyo inkosi uJesu Kristu kuphile phezu kwezimpilo zabo. Singekhohlweke Baba abantwana bakho uNkulunkulu wethu onamandla onke uIsrael. uNkulunkulu wethu onamandla onke sikhulekela ukuthi ubuyele kuwe ngokuba kuyintando yakho Baba onamandla onke ukuthi kube nokuthula ezweni lonke. Bafundise Baba ukwazi wena njenganenkosi nomsindisi. Siyakhuleka Nkulunkulu wamakhosi nasemazweni onke omhlaba lapho kukhona khona izimpi. Siyakhuleka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuba kube nokuthula Nkosi yamakhosi. Singekhohlweke Nkosi yamakhosi abantwana bakho obabekile izinceku zakho zonke zenkosi eziphathiswe izwi lakho. uNkulunkulu wethu onamandla onke bapha amandla wokuba baphakamise izwi lakho ngokuba ngalo uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuphila kwavela. Siyabonga ke emqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Siyibandla uNkulunkulu wethu onamandla onke sisamile nakulesi sikhathi izinto zonke Baba onamandla onke ohlelele zona lokuba Nkosi yamakhosi libe isibuko emhlabeni wonke. Phakamise lakho igama. Sisamile Baba onamandla onke. Siyabonga ke siphakamisa udumo kuwe wena wedwa inkosi yamakhosi. Umkhonzi wakho Baba sazokuma ngezwi lakho. Khuluma uNkulunkulu wethu onamandla onke inhliziyo yakho phezu kokuphila kwakhe kwenzeke Nkosi yamakhosi okuthandwa nguwe phezu kokuphila kwethu. Siyabonga mdali wezulu nomhlaba. Thatha idumo in Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele. Libonge igama lenkosi. Thanda ukubingelela umoya ingcwele okhona phakathi kwethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sibingelele ubuholi bonke bebandla. Sibingelele abazali bengekho phakathi kwethu. Egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Kuhle ngikusho lokho because ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi ayikho into enzima njengokuma phambi kwenu bangcwele. Ayikho into enzima njengokuma phambi kwenu. Every time mikuthiwa uzoma la usuku lwakho usuke selonakele. Yona into engajwayeleki ukuthi ngizokufanisa nento mhlawumbe embana mhlawumbe into enjengokufa nje. Indlela engungajwayeleki ngayo. Njalo umuntu mezoma la ukafisa sengathi angabaleka mase kuthiwa sukuma uze la. Siyambonga kodwa uNkulunkulu alibonge igama lenkosi. Kusenza sichuchumele njalo bangcwele uma sinibona nize la nigcwele kanje. Enhlizweni yethu kumane enhlizweni yami kumane kube khona into ethu inkosi yami. Angakukhula wena ngesinciphe thina. Labantu beze kuwe inkosi. Bazofuna ukuzwa ukuthi uthini namhlanje. Banye baze ngezidingo ezahlukahlukene engingazazi mina kodwa wena baba uyazazi. Kuba umthandazo wami ukuthi inkosi yami ngoba kuumnikelo kokona ukuzala kwenu la. Ukuthi inkosi yami kumthandazo wami ukuthi ukuza kwenu la kungabi yize. Sengathi ngakuthola enikuzele.
Thandazo wami loyo bangcwele ukuthi uNkulunkulu sathi angasilekelela ukuthi lokho esikusukela emakhaya siza la sifike sihlangane nakho. Uma ngabe kubiza ukuthi ngithule, ngcono ngithule as long uzohlangana nalento uNkulunkulu akumisele yona namhlanje. Uma ngabe bekumisiwe namhlanje ukuthi kuzoma mina uNkulunkulu bese khetha omunye umuntu akube kanjalo. Ngihlale phansi kungena omunye ozokhuluma icebo likaNkulunkulu ngempilo zenu. Kumthandazo wami lo bangcwele. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele ngendlela yomangaliso. Before ngiqale bangcwele bengicela ukuthi ngitetele kulomzalwane onobufakazi bangcwele angizuchaza lutho but kuzoba yena ozochaza. Bengicela bazali simnikeze ithuba udadewethu onobufakazi. Ngicela yes. Ngicela simnike ihlombe bangcwele. Hallelujah. Ngibingelele obaba bonke, ngibingelele omama bonke, ngibingelele iyouth nengane ezincane ngegama la Jesu Kristu. Amen. Hayi ngivumelana nawe baba, mawumela kunzima ngempela. Usukuma uzazi ukuthi uzothini. Kodwa mawusula bazalwane igama lami nguAyanda owakaMantshule. Ngimenywe umama nobaba Mia, ngiyabasebenzela. Bazalwane, the first time ngifikile lana ngangumuntu owayezocela umkhuleko ngoba wayeyoqala ichemo eku stage 4 we cancer, hepatitis gastric cancer. Bazalwane, ngithe mangifika esibhedlela eKing Edward, odokotela bangenzela nje izinto engingayiqondi up until ngize ngibize oyedwa kwakuthiwa uDr Phile, ngimbize ngimbuze, how doc, what's happening? I've been here for almost 30 minutes now, nobody's saying anything to me. Athi oh okay, we're coming back just now. It's now okay. Ngihlale bazalwane almost an hour. Babuye omunye ahlale ngala nomunye ahlale ngala. Bathi mina the result ye geoscope owayenza ibiopsy esayithatha kuwena, the same results that showed ukuthi you are on stage 4 hepatitis gastric cancer, isibonisa ukuthi awukho umdlavuza. So my first question was, ngenza igeoscope eyodwa. So how come the same results as athi ngiku stage 4 zibuya manje, because njengamanje ngiyafika manje ayikho itest esengengayenza. Bathi bona, we really do not have answers for you. We are as confused as you are. To be honest, bazalwane, I trust in God. I love him. Umama noNhlanhla noma mengihlala naye endlini bebeloko besho ukuthi uma ufika uzofika ama results eshwenye into. Kodwa ngoba ngiphila emhlabeni, ngathi mina okay, I do believe in God, but I don't honestly believe ukuthi uNkulunkulu ngempela angashintsha uchronic, because cancer, it's a chronic disease. It's not possible. But somehow he did it for me ngingeyilutho. uNkulunkulu ngempela bazalwane usebenza emfihlakalweni, ngiyabonga. Hallelujah! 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 Hallelujah!
Mandebusa. Babushabalala awuzosibongela. Awuzomtshela lo Thixo uthi siyambonga. Usekhona namhlanje. Usaphila namhlanje. Usawenza umsebenzi. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele. Hey, inamandla lento. Hey, ingumlilo. Hey, inamandla lento. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele. Hayi besingazi Inkosi. Hey, uzenza kahle izinto. Hey, wena uzenza kahle izinto. Ayikwenza kwakho akufani nokwabantu. Ukwenza kwakho akufani nokwabantu. Siyamangala uNkulunkulu. Siyabonga Nkosi. Hey, siyabonga. Sithi Jesu. Sithi Jesu. Sithi Jesu. Liphakeme legama. Liphakeme kunamagama khona. Liphakeme legama. Lingaphezu kwezifo zonke. Egameni likaJesu. Naku siphila ngemivimbo. Naku sifakaza. Egameni likaJesu. Siyabonga. Siyamangala. Siyamangala Nkosi. Ukuba ungenathi Thixo. Hey, ngaba sikwama medication esingawazi. Ukuba ungenathi. Hey, ukuba ungenathi. Hey, uNkulunkulu siyamangala. Ukubona Nkosi Jehova namandla wenza njena. Kuyasithobisa ukwazi Nkosi. Abantu baze babone uNkulunkulu. Hey, abantu baze babone. Abantu baze babone ikhona lento, iyaphila lento. Hey, ukhona uJesu. The name that is above every name. Esephume wonke amagama athusayo nasabisayo. The name of Jesus. Hayi sisho nje kathathu sithi Jesus. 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 One more time. Jesus. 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 Hallelujah. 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 Ngitsheliwe bangcwele. Kwathiwa lo sisi uthandazelwe la. Akanikezwanga amanzi. Akaninzwanga amafutha. Wabe kwizandla kwabagulayo waphila. Ngegama lika Jesu. Ayikude nawe lento. Ayi, asihlale phansi. Sihlale phansi. Sihlale phansi. uNkulunkulu asisize noma ngabe kukhona okudlayo nawe. Amaphilisi owadlayo. Ithi wadla ubukhuluma kodwa. Noma ngathiwa uya kodokotela ngekhathi ezithize because kunesifo esilokhu sikuhlasela.
ithuyu kodwa ubukhuluma ngoba uthi usisi belekho kushiwo ukuthiwa akunamandla phela ukusho uNkulunkulu wamane wenza umhlola uNkulunkulu wamane wenza isimanga wona waphilisa into engaphiliseki uNkulunkulu wenza isimanga kwamanje kwamangala ngisho udokotela because uNkulunkulu mesekhona uyawenza umsebenzi opheleleyo kumangala nalo ocelile nayathi cha bengicelile kodwa kangaka Nkosi unjalo wenza izinto kube ngaphezulu kokucela kwethu uNkulunkulu onjalo singamlimithi bangcwele ngamlimithi nangengqondo yakho isho usho noma uyibona into engishoyo angikholokisiswa kahle kodwa yisho kunamandla ekushokeni kwakhe thathela amaphilisi uthi egameni kaJesu kodwa egameni kaJesu kodwa ngiyaphuza impela kodwa egameni kaJesu ngeke ngife nginje ngeke ngife ngiphuza lamaphilisi inamandla into kaJesu iyaphila into kaJesu ebazalwane inamandla ungasayiboni ungasayifili kube ngazuthi ayikho ikhona ibe namandla ubone ukuthi lokufa kuyangithatha ibe namandla ubone jabona la befana ngabe ngihambile emhlabeni kodwa la wanqaba umusa inamandla into kaJesu siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele yazi singathi singamane sithandaze bese siyayigodukela usekhulumile umdala wensuku yini enye into singabe sisayifuna bangcwele ngoba usekhulumile wathi uNkulunkulu ama impossibilities yena uthi uNkulunkulu la njengoba kade ekhuluma nje ethi akukho ngeke kwenzeke kuye uma ngabe uNkulunkulu ekwazi ukuphilisa ikhensa nalesifo sakhe angasiphilisa nalenkinga okuyo uNkulunkulu angayisolve uma ngabe ekwazi ukusolve inkinga enje uNkulunkulu uthi ayithathwa ilinganisa le ulinganisa neyakho yabothi eyami awukusho ukuthi ubala kakhulu ke lolu alibonga igama lenkosi samba noNkulunkulu ophilayo angizoba mfishane bangcwele ngiqonda ukuthi ngisacabanga ukuthi bengithini kambe angizoba mude alibonga igama lenkosi siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele enye yezinto uNkulunkulu angakazi ayicabange futhi angathi ayicabanga engakaze kube sekujuleni kwesibeletho sakhe ukuthi wena uphile ngaphandle kwakhe enye yezinto uNkulunkulu ekujuleni kumcabango wakhe uNkulunkulu wayengakaze afise ukuthi wena uphile ngaphandle kwakhe uNkulunkulu wenza kwaba impossible ukuthi umuntu angaphila ngaphandle kwakhe ngekhathi ekudala wakudala ngendlela yokuthi ungakwazi nhlobo ukuphila ngaphandle kwakhe wadala zonke ezinye izinto waqiniseka futhi nazo ukuthi anything ephuma kimi ayikwazi ukuphila ngaphandle kwami uNkulunkulu wenza sure waqiniseka ukuthi uma ngabe kuukuthi umuntu kuyenzeka because lo muntu engifuna asikakadalwa njalo akakasho lutho uNkulunkulu emicabangweni yakhe nasekujuleni kwayo imicabango yakhe
uNkulunkulu uma kwenzeka umuntu decide ukuthi ahlukane nami, likhona icebo engizolenza lokuthi abuyele kimi, because umuntu akakwazi ukuphila ngaphandle kaNkulunkulu. We are created like that. Uzubona ukuthi umuntu akakwazi ukuphila ngaphandle kaNkulunkulu uma sehlukene umuntu noNkulunkulu ufuna ukuzenzela uNkulunkulu, because kusemvelweni yakhe ukuthi I need to worship somebody. Bese umuntu ecreator oNkulunkulu bakhe azokhothama kubo, because kunento kumuntu ekhumbula uNkulunkulu. Ingakho noma uAaron sesele nabo abantwana bakaIsrael bathiwa ake sakhithole, because kunento kumuntu efuna sengathi ngakhona into ephambi kwakhe athi ukuyikhothamela. Udalwe kanjalo. It's not a mistake ukuthi namhlanje wena uze la uzokhonza uNkulunkulu. Kudaliwe uNkulunkulu wakudala kanjalo ukuthi wena times to times wena uzomkhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu wayesemdala kumuntu esenalo lonke uhlelo lomuntu. Lithi izwi kaNkulunkulu wamdala umuntu wasembeka ensimini yase-Eden. Lithi izwi kaNkulunkulu insimi yase-Eden bazalwane kwakuyinsimi enhle enemifula engomi. Lemifula bazalwane lize lithi umfula wokuqala wawuhamba umhlaba wonke uzungeze. Lithi iBhayibheli kwakunama diamond kunamagolide kulomfula kukuhle kulomfula bazalwane. Lithi izwi kaNkulunkulu kwakunezihlahla, kukhona izihlahla zokubukwa, kukhona izihlahla zokudliwa, kukhona izihlahla zokuappreciatewa, because umuntu uNkulunkulu wayemhlelele ukuthi ahlale ngokukhululeka nangokunethezeka. Akulona icebo likaNkulunkulu ukuthi uhlale ngokuhlupheka nangosizi nangokukhala. Icebo likaNkulunkulu initially kwawukuthi uhlale ensimini yase-Eden, uzondle ensimini yase-Eden, ubuse ensimini yase-Eden, akujulukwa ensimini yase-Eden. Noma uNkulunkulu esethi iqoqeshele lensimi, Adam wayingasho ukuthi akajuluke kulensima ayilima athathe igeja ayohlakula alime. No. Wayingasho njalo, kwangajulukwa, kwakufana nokuphefumula lento ayisho uNkulunkulu ukuthi uyiqeqeshele, because it's become natural kuAdam ukuthi ayiqeqeshele impilo insimi, because kusemzweni kusegazini lakho uAdam ukuthi uyifakile uNkulunkulu yena lento yokuthi insimi iqeqeshelwe uAdam. Insimi yayingeke iresponde kulento uNkulunkulu ayishilo uma ngabe uAdam engayenzi. Lethi-ke bazalwane izwi kaNkulunkulu wahlala kahle uAdam uNkulunkulu. Nobaba osezulwini bazalwane engakwazi kumana afike nje engezile kuAdam. Uma ngabe ehlile uNkulunkulu eza eEden, wayengeve ukuthi uNkulunkulu just nje uzocruise around, wayize kuAdam. Uma ngabe uNkulunkulu enesifiso sokuthi ahambe nje ensimini yase-Eden ayibuke, wayengeke azakwazi ukwenza lokho engaqalanga kuAdam. uNkulunkulu wayenza sure ukuthi ekuqaleni bazalwane uma ngabe uNkulunkulu ehamba enze appointment noAdam beyoxoxa izinto zobuNkulunkulu ukuthi njengoba wena ubusa la emhlabeni mina ngibusa la phezulwini, sihamba kanjani, siyenza kahle, kuhlanganaphi, kuzokwenzeka kanjani, ithini iplan kanjani and everything bazalwane, because uAdam sasi uNkulunkulu sihlangene noNkulunkulu ophezulu konke. uNkulunkulu wayengehli nje ezosinikeza ama-orders, sasihlala phansi sixoxe kuxoxa uNkulunkulu ukuthi senza kanjani la, ukusuka la siya kanjani,
ingakho bazalwane, in such a way that nokuqanjwa kweyilwane zonke, yokuqanjwa nje kweyilwane zonke kwangeyona into eyinkinga leyo Adam. Kwangewona umsebenzi onzima loyo. Wena nje ukuqamba ingane yakho, ungena ku Google ufuna ukuthi kambe ngingaqamba ngilithini leli gama, ube frustrated uqamba nje igama lomuntu oyedwa. uAdam waqamba yonke imvelo ngale kwenkinga. And wayengakhohlwa uAdam. Mina bazalwane nginabantwana abawu2, ngelanga ngithi ngibiza lo kade ngisengibiza lo. Azathi hayi mina lo, mina ngubani mina, ngicabanga ukuthi ubiza lo. You know, because why? uAdam wayinikeziwe bazalwane umusa kaNkulunkulu, ukuhlakanipha okupheleleyo ukuthi into embekayiqamba akayikhohlwa. Wayifoze nayo uNkulunkulu because uNkulunkulu ongakhohlwa, uNkulunkulu owazi all the stars, all these billion stars, uzazi ngamagama azo. And futhi uyakwazi wena izelisi zikaNkulunkulu bazalwane, wazi nenani leyinwele zethu. Even though kuyezama ngizazi ukuthi zingakanani, kodwa yena uyazazi. Uyazazi ezalahleka ukuthi zalahleka nini, uyazi ezaphuma nini, eseyisele sezingakanani, because uNkulunkulu owazi konke. Uyazi nokuthi zingaki intuthwane ezikhona emhlabeni, uyazazi nezafa ukuthi zafa nini futhi. Angakutshela nokuthi kwakuwumuphi unyaka kwakuyisikhathi sini zifa lezo zintuthwane. Uyakutshela, angakutshela futhi uNkulunkulu ukuthi zanyathelo ubani. Kuthi why futhi ngempela mase kuthiwa kuqula amacala ezulwini, yabona eintuthwane sonke. Kuthi wanyathela intuthwane ngomhla ka5 kwaku 2022, wawuhamba endaweni ukuthi wathi athi nje umuntu uthi uyanyathela, wayinyathela yona. Uyazazi nezinyoni eziphilayo, uyazazi nezifile. uNkulunkulu wazi konke. In such a way that bazalwane wazi nezinto that are meaningless to us. uNkulunkulu kodwa uyazazi. uNkulunkulu usazi sonke bazalwane ngobukhona bethu. He's that kind of God. Uthe uNkulunkulu kwebazalwane mesemdalile kumuntu, and uNkulunkulu emthanda umuntu ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wayithanda zonke izinto, kodwa hey wayemthanda umuntu. Ezinye izinto aye appreciate nje bazalwane, ezibona ukuthi zinhle and so on, but umuntu uNkulunkulu wayemthanda. Kuthe bazalwane uma sesona uNkulunkulu ngenxa yokwazi ukuthi ay njengoba sebonile, njengoba sebethatha i-decision enje, njengoba sebephambene nezwi lami, akusekho ukuphila kubo. Seku impossible ukuthi bangaphila bona, because sesihlukene nabo forever basically. Ayisekho into engasenza sixhumane thina nayo. Umuntu walahlekelwa ubuNkulunkulu bakhe mhla ephuma ensimini yase-Eden. Ngisho ngamabomu lokho, kahle kahle walahlekelwa ubuNkulunkulu bakhe ngikhathi benza isivumelwano beno Eva. Ngikhathi uAdam enza isivumelwano noEva ukuthi bevumelana ukuthi hayi ngingasidla. Ngoba ngikhathi inyoka isakhuluma inyoka isakhuluma noEva, still ubuNkulunkulu babusekhona. Esedlile uEva. Wadlu ukube kwadlu uEva oyedwa bazalwane, ngaba sikhulumi lento esikhulumayo nje. Ngaba sikhuluma something different. Mhlawumbe ngabe sisekhona ensimini yase-Eden. Kodwa manje kwadla umnikazi wendaba. Kwadla umuntu wayithola imessage okokuqala ukuthi kwathiwa singadli la. Uthe uma ngabe evumelana noEva uAdam, kwayisona sikhathi la
belahlekelana khona ubudlelwane bakhe noNkulunkulu. Waqala uma ngabe uNkulunkulu efika manje waqala waqasha. All along uma qhamuka uNkulunkulu adambe emhlangabeza. This time around uma efika uNkulunkulu uyaqasha. And uNkulunkulu owaziyo njalo uyazi kwenzekeni. Ubonile kwenzekeni. Kodwa wafika. Wathi mina I usually come by this time sizoxoxa izinto zoNkulunkulu nawe. Ake ngikuvakashele futhi sizoyixoxa le ndaba. Uthe mefika waqasha uAdam. Isizwe kaNkulunkulu wambiza. Wambiza uNkulunkulu, Adam ukuphi? Lithi kaNkulunkulu bazalwane bathi sila ngicashile. And bazalwane lithi meqala izwi kaNkulunkulu lithi iBhayibheli babenquna ensimini yase-Edeni bahambaze bengena amahloni. Kodwa ukuthe mesebedlile baqasha sebenamahloni. Uziyasho uAdam uthi nginamahloni. Lento ekade ngiyiyona ngalesa sikhathi angisayona manje. Ikhishiwe inkazimulo. Isono azidlali bangcwele. Isono siyakukhumula. Isono siyaku-expose. Isono sibukisa ngawe. Isono akusona umngani wakho. Owakhelwanga isono wena. Yingakho simane sigulise. Sikwenzisa into ngeyona. Uyazi ngisho uSathane akazazi lento ayiyona naye manje. Uthi uyini manje? Ngoba nendlela adalwa ngayo akadalelwanga izona. Ewuliusifa nje wayazi uNkulunkulu, wayazi ubungcwele, azi yonke into. Uyamanga yini nje. Akazazi naye ukuthi uyini mentenje. Uma ngasabuyele engqondweni angaba sehlazweni. Ukuthi ngilwa nani kanti? Yini lengiphikisana nayo? Ubani lo ngiphikisana naye? Yini kanti mina kuye? Isono asinqeni ukukutshela ukuthi wena ungcono. Ungengcono ngempela. Sithi isono ungcono kodwa wena. Yebo, baraje banakho kodwa wayazi wena ungcono kodwa. Isono siyakudeceive. Isono sikwazi ukukunikeza izimendlela ongenazo. Isono sikubiza ngento ongeyona. Kuthi la ufanga ngabe ucela khona usizo, uma uqhenye, uqhenyani ngoba uyadinga usizo. Kuze kube namhlanje abantu basayiqhenyela indaba kaJesu. Ngoba isono siyagweba usaphila. Uthi ulidinga usizo, isono siqhenyele nje usizo lwa. Siqhenye ubone, wazi wangiqhenyela lo muntu athi ngifuna ukumsiza. Umuntu bazalwane for the first time ehlukana nobuNkulunkulu bakhe. For the first time ehlukana noNkulunkulu wakhe. Uthe umuntu mangabe sehlukene noNkulunkulu kwanzima. Waqala umuntu wa-experience izinto ezazikude naye. Angakaza azibone nangakaza azizizwe waqala wayizi experience umuntu sehlangene nesono. Ibalulekile lento ukuthi uyibheke ukuthi uhlangana nani. Umuke wahlangana nesono, isono siyakwazi ukugqilaza. Ube isigqila sesono. Uyiphila impilo oyibonayo ukuthi wrong kodwa anginawo amandla okuphuma kuyo. Isizwe kaNkulunkulu bazalwane uAdam for the first time waqala uku-experience ukulima umhlabathi ajuluke.
waqala uAdam ukuthi uma ngabe kuukuthi for the first time uAdam waqala ukulamba wayengakaza lambe phela bazalwane ensimini yase-Eden lezi zinto akuthi uAdam akazidle wayengadlela ukulamba wayidlela ukuenjoya nasezulwini sobe sidla ngithi sobe sidla ezulwini kube kukhona itafula sizobe sidla sobe singadlela ukulamba sobe sidlela ukuenjoya ucabanga usikhuphele kanjani ngoba phela kwesisikhathi sidlela just to enjoy ukudla kumnandi that's why siba ngaka akusiso sonke isikhathi la sidla khona ngoba silambile ngekhathi sidla singalambile okwazi sesikhumbule eEden ingakho thina noma kunomcimbi awuphelele umcimbi kungekho ukudla akusho la besuka khona abadlile noma bedlile besuthi kodwa bazofike badle la ise-Eden siya ukudla nje into yokuenjoywa uNkulunkulu ensimini yase-Eden wayikwenzile konke lokho ama-fruit ukudla ukuthi uAdam aku-enjoye for the first time uAdam wezinto ekuthiwa ukulamba wezwa ukuthi uma ngabe kuukuthi uma ngikuthi angilimi kusho ukuthi ngizolamba ukuze ngiqiniseke ukuthi ngihlale ngisuthi fanele ngenze sure ukuthi ngiyajuluka inhlupheko yaqala lapho ke bangcwele kuze kubika lokhu mhlangene isono phakathi komuntu noNkulunkulu lwaqala lapho usizi but praise God bangcwele ukuthi noma lolusizi selukhona nalenhlupheko isikhona uNkulunkulu wabanesu ukuthi kunomhlaba efanele ngiwenzile ngibenzele bona kunomhlaba uNkulunkulu asenzele wona ukuthi siphephele kuwo thina sonke igama lo umhlaba kuthiwa insindiso ukuthi noma sesenze icala lingaka kodwa ikhona indawo esinga-escapeela kuyo esingabalekela kuyo siphephe igama lelo ndawo insindiso ibona uIsaya lento bangcwele wayibona uIsaya kungakazalwa ngisho uMaria ezoza ngayo lensindiso ozoza ngayo lomhlaba ekuthiwa insindiso wathi hey kunento engiyibonayo uNkulunkulu ayenzile because uIsaya ukhuluma into uNkulunkulu aseyenzile kodwa ingakenzeki emhlabeni usethi uIsaya kunento engiyibonayo abanye abantu abangayiboni ngibuka lana mina sizalela umntwana siphiwa indodana something very strange lezinto ihlangana kanjani sifike sizalelwe bese siyaphiwa ihlangana kanjani lento ayikaze yenzeka wathi uNkulunkulu no ungakhathazeki Isaya lento lena ayiqhamuke emhlabeni nazi ngendlela ehlukile ezulwini siphila ngenye indlela siyakwazi ukupha siphinde sizale futhi wathi sizalela umntwana siphiwe indodana uthi umbuso uyokuba semahlombe akhe madoda negama lakhe liyakuthiwa umalusi umluleki omangalisayo uNkulunkulu onamandla uyise ongunaphakade inkosi yokuthula kwabonakala ukuthi akazi ufana nezingane zonke lo uma ngabe uIsaya ethi umaluleki umbuso uyoba semahlombe hayi inkosi phela le akazi ufana nezingane zonke akazi ubukeka njengezingane zonke
Engasithi lo uzeni ngenye indlela. Engasuthi lo akazuba namandla njengabaye bonke abantu. Ingakho elithi izwi kaNkulunkulu bazalwane kwathi kwathabelusi izazi zasempumalanga kwathi meyilahlekelana nenkanyezi zingena kuHerodi. uHerod washaya amadolo bangcwele, washaya namadolo ukutatazela esaba ukuthi kunenkosi ezelwe engaphezulu kwakhe. Wathi lokhu wathi intombi mina yimi ngedwa inkosi la, ayikho enye inkosi edlula mina. Uma sekhona enye engaphezulu kwami, wathi anodlula ngala, anodlula nayo ngala. By grace of God inkanyezi yabuye nomoya ingcwele ingilosi yafika yabakhuza yathi ningabusabuyela ngaleyo ndlela le, shintshani indlela yokuhamba, hambani ngenye indlela. Luke chapter 10 verse 20. Uthi Jesu uma ngabe etshela abafundi bakhe kuyona le ndaba bazalwane. Uthi Jesu mekhuluma nabafundi bakhe bafika kuJesu bajabule baneme bazalwane. They are so excited ukuthi amadimoni asilalelile, imimoya isilalelile. Usethi uJesu wo akuyona into engene excite leyo. Into efanele injabulise ukuthi amagameni alotshwe encwadini yokuphila. Ngoba kulomhlaba bazalwane esilungiselelwa khona kubhalwa amagama, awungeni uma igama lakho lingabhaliwe khona. Ukuze siqiniseke ukuthi ubelonga kuloya mhlaba kufanele sazi ukuthi igama lakho lilotshiwe yini khona. Ngoba asizukubuka ngokuthi ubelonga kuloya mhlaba ngokuthi ukwazile ukukhipha amadimoni, because bakhona abanye abakwaziyo ukwakhipha amadimoni njengawe. Ingakho phela uthi uJesu abanye ngesikhathi bayothi sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza lokho saphilisa abantu ngegama lakho, athi hayi anginiphikisi kodwa kusala la anikho encwadini yokuphila. Abakulomhlaba wensindiso sizobathola ngokuthi amagama abo abhalwe. Yabona lento bazalwane, yabona uSimeon bazalwane encwadini kaLuke chapter 2 verse 30. uSimeon wathi ebona uJesu wathi hayi usungayimukisa inceku yakho because sengiyibonile insindiso kaIsrael. Ebona uJesu wabona ukuphunyuka kwesizwe, wabona uNkulunkulu ebuyele esizweni. Ukufika kaJesu empilweni yethu bazalwane kwakubuyela kwethu, sibuyela kuNkulunkulu ophilayo. Even ngisho umkhuleko kaJesu, uthi uJesu baba angikhuleke ukuthi basuke ezweni bekulizwe lelo, kodwa baphile ngama principle omhlaba wensindiso. Noma sikuli ingakho bazalwane kunobufakazi obunje, because asisaphili kulomhlaba, asaphili ngokwama principle akulomhlaba. Noma sikumhlaba kodwa kunama principle esiphila ngawo akulomhlaba esiphila kuwo ngokwamoya. Iwona ke lama principle esiphila ngawo. Ngoba noma bazalwane sesingasekho entsimini yaseEden, kodwa ikhona intsimi esisekuyo manje, intsimi ekuthiwa insindiso. Yasihlanganisa noNkulunkulu namhlanje sikwazi ukuvuka ekseni sikhulume noNkulunkulu indaba ezinkulu. Sivuke simtshela ukuthi inkosi siyabonga, sibongana nokuvuka nje ekseni. Siyabonga ukuthi sisekhona kulomhlaba kodwa sisaxhumana nawe.
nixoxa udaba noNkulunkulu axoxele uNkulunkulu lalela kungaphumi ngale ndlela phuma ngale because muphuma ngale kuzoba nenkinga phuma ngale nixoxe into yasekhaya ezulwini ingakho lento yomthandazo bazalwane ibalulekile ingakho singakutshela asicelwa akushiwo uma ngabe kunithanda kuthiwa nje if you pray when you pray uma ngabe uthandaza ngoba it's a principle yakulomhlaba esiphila kuwo indaba yomthandazo. Uma ngikhuluma indaba yomthandazo ukuthi ngiqonda ukuthi it's a principle thing yokuthi ene fanele nihlale njalo nixoxa noNkulunkulu into zobuNkulunkulu benu. Ungahambi kulomhlaba ningaxoxile noNkulunkulu into zobuNkulunkulu. Uzohamba kabi. Uzoshayisa. Because kulomhlaba bazalwane kulomhlaba esiphila kuwo ngokwenyama uxabene nomhlaba esiphila kuwo ngokamoya. Lo wenyama ufuna ukusidonsela kwelinye iside kanti lo kamoya ufuna ukusidonsela kwelinye iside. Ingakho uMpostoli Paul wathi mekhuluma athi yazi kunezinto engiyifisayo empilweni yami ukuzenza kodwa lezi zinto engiyifisayo ukuzenza ngikwazi ukuzenza ngiyithuka sengenza lokho engingafuni ukukwenza lokho engifuna ukwenza ngikwazi ukukwenza because kulomhlaba esiphila kuwo esinyathela kuwo udemanda something else lo esikuwo ngokamoya udemanda something else. So lanyulelwa yini bazalwane sizolanyulelwa ukuthi sihlale imihla ngemihla sihlale sixoxa noNkulunkulu osezulwini. Without a prayer we cannot survive. We cannot survive. We cannot survive without a prayer. Sokugcina ngokufisa nje. Sokugcina ngokulangazelela nje. Ukuphila impilo engcwele. Ukuphila impilo ejabulisa uNkulunkulu. Size sisho ukuthi ngiyafisa ukumthokozisa uNkulunkulu kodwa ngikwazi sizohluleka sesitsheliwe ukuthi yazi ukuthi bazalwane bangaka abantu abatshelwayo ukuthi hayi phuma emadrugsini kuma drugs kodwa bakwazi they can't do it kungaphezulu kwabo lento ayishoyo ingaphezulu kwakhe akanawo amandla ayo. Nathi bazalwane izinto zensindiso ama principle akulomhlaba esesikuNkulunkulu asilungisela wona umhlaba wensindiso kulukhuni ukuphila kuwo if we don't pray. Ingakho uSathane lusena kangaka nomthandazo. Singagcwala impela labazalwane sigcwale sibe baningi sigcwale kodwa uma kusuku lomkhuleko ubona lapho uthi oh kuyaliwa la. Kuyaliwa la. Nokade elungiselela ukuthi uye emkhulekweni manje eqhamuke enye into ephuthumayo. Uma ufelwe imoto awusayi. Kube khona into ezokukhuba nje emoyeni. Uthi ayisengiyibamba la endlini. Kuyaliwa nomkhuleko. uNkulunkulu wakulomhlaba uyalwa nomthandazo. Uyazi ukuthi uma ngabe kuukuthi abantu bayathandaza bazoshintsha lento la lemithetho la bazodownload imithetho lapha yana insindiso bazoyifaka la. Ingakho now and again bazalwane we pray for our country. Sikhulekela ukuthi ama systems zonke akhona uSathane wabekile siwaphendule wonke aguqule. Yabona ngake ngayisho lento ukuthi njoba sile bazalwane njoba sila akekho zela wageza waqoka wafama perfume kahle wathi ngisayolala nje esontweni uzothi ngilelelise uzothi ngihlelisa sihlalo ngilale futhi wathi ngidrive ngeverelem ngifuna ukolala ngizwa na uzongithola kahle uyithuka na usukhona ukugqubaze hebu nakumhlola bo kuyaliwa bangcwele akuliwa ngempela kuyaliwa nje siyalwa njoba ulwa nje nawe lapho kuleso sihlalo yilwa dobho yilwa uzutshela umakhelwane wakho ukuthi ungilwise mfethu ungilwise kuyaliwa nami ngiyalwa la kuthi angihlale phansi manje ngikhathele ukuma kuyalwa
sonke siyalwa ohleli phansi uyalwa obile la siyalwa bangcwele impi kazwelonke lo akekho ohleli nje uthi hayi ku right kumina hayi siyalwa sonke la omunye upitshwa icathulo sekufisa ukuyikhumula kuyaliwa nje bangcwele kuyaliwa nje impi eyakhona futhi ungayisoli inkosi yami azi uthi hayi ngisempini utshela makhela hayi ngisalwa mfethu ngisalwa ngiyalwa busy ya sempini la sizolwa la lo mhlaba usithandi lo mhlaba ngoba khona umhlaba esireporta kuwo alibonga igama lenkosi kune verse engicela silifundeke la bazalwane cela ningibekezelele ngiyalifuna Hebrews chapter 2 verse 3 Hebrews chapter 2 verse 3 ngicela ngifundele le verse ma Kufundeka kanje. Thina siyakuphunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa okungaka na? Okwakhulunywa kuqala ngenkosi kwaqiniswa kithina yilabo abamuzwayo. haleluya siyabonga ma naloke bazalwane izwi ngicela ukuvala ngalo ukuthi thina siyaphunyuka kanjani uma sidebesela insindiso hayi insindiso engaka na siyaphunyuka kanjani le nsindiso bazalwane yabonwa isilelesi silenge siphambanweni sambuleleka ngale nsindiso ukuthi noma sikhona la sikhona ngokwezono zethu kodwa ukhona umuntu ongasilamulela kulesi sono lesi yilo esilenga nayo uJesu uyinsindiso isilelesi sabona insindiso kuJesu sabona ukuphunyuka ezonweni kuJesu Thina siyawuphunyuka kanjani uma sidebesa noma sesitsheliwe ke ngayo ke thina yabekwa yalethwa yazi yafika ngisho emakhaya yazi yalethwa ngisho uvula iradio iyakhulunywa kodwa siyayidebesa siyophunyuka kanjani sophunyuka kanjani ngoba phela khona into efanele siphunyuke kuyo khona into efanele siphunyuke kuyo esibambile injengogibe efanele siphunyukile kuyo uma ngabe kuukuthi sifuna ukuphunyuka kuyo lento komele sibe serious ngendaba yensindiso siyophunyuka kanjani uma sidebesela ukusindisa okungaka uma sidebesela ukusindisa okungaka the Roman soldier bazalwane eyahlaba uJesu ohlangothini lithi izwi kaNkuluNkulu yayingaboni kahle kodwa mhla imhlaba lithi izwi kaNkuluNkulu kwehla amanzi negazi yashaya ihlo lakhe lithi izwi kaNkuluNkulu wabona isoni sahlangana negazi lika Jesu umbulali wahlangana negazi lika Jesu wayivumela yena wathi no ayikaze yenzeke into nje ngihlale ngibagwaza hlale lingithela igazi hayi kodwa leli lingithelile namhlanje ngibona into engangaze ngiyibone everything is clear manje kunomahluko osukhona engazi ukuthi lo akafani nalabe ngivamisa ukubabulala ngathi lo uyinkosi yamakhosi sophunyuka kanjani uma sidebesela insindiso sophunyuka kanjani indaba kaJesu ibhlungu bazalwane ngoba kwesisikhathi siyithatha very light kwasho uPilato uma ufunda uJohn
chapter 19 verse 5 kwasho uPilato wathi uPilato sebemlethile uJesu wathi aza angithola icala kuye lisizwe kaNkulunkulu abuyele emuva uPilato angene ngaphakathi enze lokho akwenzayo enze lokho kwenzayo bathuke benzeni abuyele emuva abuyele kubona athi nithi angenze njani hayi mgwebe enza athi angithola icala kuye uPilato waqala wakhuluma noJesu baba ne-conversation noJesu lithi izwi kaNkulunkulu uPilato wathi meseqedile wathi hayi ziboneleni nize njani kwakhona amazwi uPilato awashoyo bazalwane wathi nimbheke lo muntu akafani nabantu bonke engazi uthi ngibamba umuntu wrong la engazi uthi ngivamisa ukubabamba kodwa lo nimbambile namhlanje lo nimlethe kimi namhlanje nivamisile ukubaletha kodwa lo nimlethe kimi namhlanje hayi nimbheke lo muntu engazi uthi nami befanele ngigobe kuye akusiyena umuntu njengabantu bonke uyazi bazalwane ungathola yonke into kodwa into oqala efanele uyifune umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe uma ungakahlangani noJesu yonke into sathi ungakuyimisa uyazi bazalwane imali siyayidinga imali kodwa uma ngabe imali izoza ngesandla si-left singezi ngesandla sikaNkuluNkulu uma imali iza ngesandla sikaNkuluNkulu iba isolution iba ukey wokuvula kodwa uma ngabe izoza ngesandla engesona sikaNkuluNkulu uyukufa kuwo sengisho into nje ecommon into esihambela emsebenzini senzani sehla senyuka because sifuna imali but uma ngabe kuukuthi sizoyithola ngomnyango wrong izoba ukufa kuwo hamba ubuza uJudas Iscariot wadayisa uJesu because efuna imali wathi seyitholile imali yagcina yayikhesi wayithatha thatheni hayi angisayifuni kodwa hayi nathi asisayifuni ngoba imali yegazi nabanikazi yayo abasayifuni noma imali ngabe siyidinga kangakanani bazalwane asifune direct kuNkulunkulu ophilayo ukuze sisebenzele hayi mina bazalwane ngiyantshela manje uma ngabe ufuna imali ungayifuni ngendlela errong ifune ngendlela eright ukuze kusebenzele ngoba uma ngabe uyifune ngokuNkulunkulu nothando lwayo alukho ubona into yokusetshenziswa into ezokusiza into ezovula umnyango namhlabe ithatha akunyakazi lutho namhla ikhona ujabulela ukuthi awu Nkosi yami siyabonga more than ukuthi upraise yona upraise lo okunikile kodwa uma uyithole ngendlela errong upraise yona bese sibuka sonke ke la sesizinto esingena msebenzi walutho la sekuwena ke into ke manje ke kanti khona inkosi malanga la ehleli phansi nje inkosi malanga ezingakuthenga naleyo mali yakho inkosi malanga ehleli la eziyithobile nje ezazi ukuthi yonke isipho esivela kuNkulunkulu sikwazi nokuyikhawula nathi sibahage because babona ayisihlukanisile ngoba wena asinaganga ukhuluma ngobani umuntu yazibazana ubuhlungu ngabo ukuphikwa angazi singiyaqeda bancane ayikho into ebuhlungu njengokuphikwa umuntu akuphike ekwazi akuphika umuntu akwazi ngoba uyabona manje
manje uma ukhuluma ngophakathi nami manje akusameshelani yabona istandard akuphika umuntu athi ukhuluma ngobani hayi uphakathi lo ohlala ngakwakhe ngimkhumbula lo muntu mina hawu ungiphika mfethu ungazi uthi uyambona uyamkhawula athi kambe uthi alulisana yazi umululisana ucabanga mhlawumbe uzokukhawa yazi umuntu amanathi hey uma ubona nali ihlazo bona kabe bengenza ikhona insindiso bangcwele ikhona insindiso ingeyethu insindiso ingayalabo abamfunayo uNkulunkulu insindiso ingeyalabo abalangazelela ukubuyela kulento uNkulunkulu abadala beyiyo insindiso isibuyisela la uNkulunkulu esifuna sibe khona insindiso yenza ukuthi sibe nobudlelwano noNkulunkulu uma sesinobudlelwano noNkulunkulu iyabuyela ubuthina kithina ngoba umuntu umelahlekelwe uye uba yenye into naye angayazi ukuthi uyini kodwa ukuze sibuyelane nathi fanele sibuyelane noNkulunkulu kuqala uma sike sabuyelana noNkulunkulu kuqala sizobuyelana nathi uma sesibuyelene nathi bese lithi izwa uNkulunkulu othanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena awukwazi ukumthanda ungakabuyelani nawe na insindiso nangu Jesu yazi futhi lento bazalwane isidinga sonke nje lento yensindiso ukuthi usindisiwe akusho ukuthi lento ayikudingi fanele ubuye ukukhumbule ngoba sometimes endleleni bazalwane hamba sibuye sikhohlwe ezizinto sithathe kancane nje ezizinto sithathe light kanti i-serious indaba yensindiso kwesisikhathi kuyahambeka nesono nje udondolozele ngaso uzucabanga wena ukuthi hayi into yakhona insindiso akuyona ingakho hlala lithi kaNkulunkulu hlalani bese niyayihlambulula nizibheke nenze introspection ukuthi ngisahamba ngakho yini dingathi ngiyibambile kanti angiyibambile fanele ekhambeni kwethu nenkosi ekhambeni kwethu kwensindiso fanele siqiniseke ukuthi sihamba siyibali inyawo zethu siwabala ama steps esiwahambayo ukuthi ake ngithi kuma kancane engazi ukuthi kunendawana engibuye ngagudluka kuyo insindiso umhlaba ekufanele sihlale kuwo sibe sibheke ukuthi sisekuwo yini singathi sikuwo kanti ayasekho kuwo ngoba kuyakhonzeka bazalwane nezono ngiyanitshela mina kuyakhonzeka nje nesono ulokhu simunyunga kancane nje la uthi musufika la usifaka ephaketheni umuphuma la usiphuma usimunyungi kuyakhonzeka kuze kube normal uma ngalo abantu bayixaka nje ngento engaqaka ngoba lethi kuyaphileka nje nayo fanele sihlale sibuye sithi enkosi Nkosi awungibheke Nkosi awungibheke baba uzudla isidlo naleso sono ingakho bazalwane fasihlale siyicebe kuThixo angazi sizoyicaba nini uma ngabe sidebesela insindiso enkulu kangaka sidebesela umthandazo siyicaba nini sizothi nangu mina la nasi sihluleke siyimi Nkosi ngicela ungibonelele Nkosi ngicela ungibonelele baba wethu osezulwini ngoba bazalwane umoya engcwele uyahlala kithi asisize but sinamaphutha serious futhi amaphutha esingathi mase siwambula siliphenye ibheku sithi hawu mzalwane uhleli nathi kanti unje uboleka nje uhlala kanjani nathi uboleka nje ayenziwa leyo nto sikhuza ibhadi sithi ayenziwa leyo nto uye hawu uzume phambi kwethu usicelene nomnikelo unje uboleka nje fanele simcela umoya siphenye Nkosi yami ibheshu ungiclean moya ngicela ungiclean
ngingami phambi kwefa lakho nje ngimubi kanje. Ngihlanze ungihlambulule. Ngoba bazalwane la siya khona bazalwane kongena abangcwele. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu. Siyophepha kanjani mesidebesela insindiso enkulu kangaka? Abantu kuyibona abathuka inhlamba kuthiwa abazalwane. Bekhulunywa nje ngabantu nje emsebenzini okwazi wathi inhlambe lapha. Usikhuluma ngumzalwane. Abuya zoma la. Azothi haleluya. Hayi bazalwane anikho bangcwele. Asikho ngoba phela ilento oyenzayo mos. Ayisuka. Hayi. Hawu bazalwane, ngiyayicelela mina. Makukhona okubonayo ungikhwebe. Uthi ake sivume encike yenkosi. Ake sakhane ngcotsho wenkosi. Sekunamabathe engawaboni kahle. Ungibize ngoba siyazi ke mina mfethu ngeke nginqabe mfethu kuwena. Ungibize mfethu. Ake siqoqe udaba lwethu sise kulomhlaba bangcwele. Ke silungise izimo zethu. Ke silungise uhambo lwethu kulomhlaba. Singakhonzi nezinto engakhonzwa ngazo. Sithandaze. Abazalwane sithandaze. Ngaphandle komthandazo asiyindawo. Ngaphandle nje komthandazo bangcwele asiyindawo. Othi ngiphinde futhi le ngaphandle komthandazo asiyindawo. Asikhohle. Asikhohle soke sifinyelele kuyenzeni intando kaNkulunkulu. Asikhohle. Ngiyanibona bangcwele niyalwa. Ilwane. Ngiyanibona. Qhubeka singaqeda kodwa ningakhathazeki. Qhubeka kancane nje. Ilwane. Ngaphandle komthandazo asiyindawo bangcwele. Hayi asiyindawo. Umthandazo wosilamulela bangcwele. Ukuxhumana noNkulunkulu okosilamulela. Ukuthi sikwazi ukuphila impilo emngcwele, uNkulunkulu uphele osisiza. Futhi uma sekusizile uNkulunkulu yazi ngisho abantu bangakushayela ihlombe uma sesathi ungaqasha ngoba uyazi ukuba bengesike. Noma abantu bangancoma ubuhle bakho noma bangancomana enhle yakho yenzayo kodwa uyazi wena ukuba bengesiye. Sengibonga le yamthandazo leya ebengiyithandaza. Bantu bancoma isimilo sakhe sihle. Bathi wayiphatha kahle. Awuyayiphatha kahle ingane yakabani emadoda. Awuyayiphatha kahle le ndoda. Lindoda madoda ngiyafisa kuba indoda enje. Uyazi wena ukuthi abasancomike mina la. Bancoma umphumela womthandazo. Thandazo wethu bangcwele efanele umila. Sicela usihlambulule Nkosi. Sicela usisize baba siphile emhlabeni wensindiso. Abantu babone ukuthi asiphili kulomhlaba because ama principle eswa applyayo empilweni zethu ama principle asemhlabeni wensindiso. Ngicela sisukume. Nine kade nilwa ake nishayile izandla. Hayi nqobile. Ninqobile makholo. Ninqobile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela ungadluli kuleli thuba abazalwane kalula. Ukhona uJesu. Usuzwile ngobufakazi ukuthi uJesu wenzani? Uyaphilisa uJesu. Kodwa before akuphilise izifweni zakho akaqala kusindise kuqala. Because noma ungaphila ngokwenyama kodwa eve kubhlungu ukufa emoyeni. uNkulunkulu nangu Jesu ufuna ukuzokulamulela ekufeni kwakho emoyeni. Uma ngabe kukhona la
ongazani nenkosi uJesu. Ngicela phakamise isandla. Ngeke ngisho nokuthi valani ningavali ngisho amehlo bangcwele. Asiwavuleni. Because lokhu ngokushisa ukuthi lithi izwi kaNkuluNkulu ongivuma phambi kwabantu. Nami ngomvuma phambi kaBaba. Yazi mina uJesu bazalwane ngamamukela ekhaya ngingedwa. Ngamamukela uJesu nje inkosi nomsindisi ngingedwa ekhaya. Ngaya esontweni singo applya ukusho kwezwi ukuthi fange imvume phambi kwabantu. Ngamvuma abantu bebuka. Ngamvuma abantu abanye belele. Ngathi kodwa lo Jesu ngiyamvuma nje inkosi nomsindisi. Ngifuna senze njalo ke nakuwe. Uma ngabe ungazani noJesu, ungazani, ungakazi wamamukela uJesu, ungakazi wasithatha isinqumo sokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ngicela uze ngaphambili. Uze ngaphambili.